Amaphoyisa agasele kungazelele muntu kuleli plazi obekwaziwa ukuthi litshale imfino kanti litshale umthunzi wezinkukhu ngokungemthetho. Umasipala waSolundi uthe amaphoyisa asebenzisane nophiko oluqapha ubugebengu emphakathini ukuthola umkhondo ngaleli plazi. Amaphoyisa asebenze omkhulu umsebenzi ukuthi abambe labo bafowethu ngoba siyaqonda ukuthi izidakamizwa zidlala enkulu indima ekudicileleni impilo yezakhamuzi zase-South Africa, ikakhulukazi intsha yethu okuyizingane zethu esibheke ukuba zibe yikusasa lalelizwe. Kubikwa ukuthi lo mthunzi wezinkukhu ubudayiswa kakhulu ezikoleni zaSolundi, kanti inhlangano yabefundisi bababandla ehlukene iDamasa ikugxeke kakhulu lokhu. It's disgracing to hear that it's young children who's being used to transport it, to sell it in our schools, and it's killing our nation. And we ask, and those people who are in power and in authority, who use our children to fulfill their dreams. And the worst part of it, these are the fathers, these are the mothers of these syndicates. Their children, they go to better schools and they are not involved in this. Abasolwa abayishumi kulaba ababoshiwe kubikwa ukuthi bangabokudabuka eSwatini. Labasolwa abaphakathi kweminyaka eyi-19 kuya ema-40 ubudala batholakale nemfaniswano yombutho wezokuvikela wakulelizwe, izibhamu kanye nomthunzi wezinkukhu osugayiwe.